Siyabingelela emakhaya kuphi nokuplani khona igama uMduduzo Mkhwana sivela kwenhlangano Ithuleleni. Sihamba ngodaba lukamfowethu ke uPhakamani Sibiya njengoba kwakuthiwe kuzwenziwe i-account yakhe ukumlekelela asambi ke sodwa. Baba uThemba nje ukhona Njile Foundation ikhona ekhaya. Baba uDokotela Mpanza occupational therapy bakhona. Kamana nosisi ngapha unokwanda Ndevu na ukhona we-social worker na therapy. Sizowethula ke officially i-account kaPhakamani ukuthi yina iphazokwazi asizakale kuyona ukuze abantu bangalubo dedeka abantu naye umfowethu ukhona sinaye phakathi kwethu ngicabanga ukuthi naye kuyamthokozisa lokho akubona njengamanje ukuthi likhona ixathe liya phambili. Sawubona mfethu. Hayi kunjani baba? Sikhona kunjani? Kuyaphileka. Hamba kahle. Uqondeke ngathi lo mkhonto. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngibalekile ngesimeni njengamanje ngendlela kwenzakala ngayo. Hayi. Ngiyangithokozisa. Okay. Hayi siyabonga. Ngiyacela kanza ukuthi ke bazoyibiza i-account siyacela nje ngobuningi benu South Africa nangaphandle South Africa ukuthi silekelele kanza kwethu sisempidlangweni yokubhekana ne-GBV nokulela abantu besilisa ukuthi nabo bakhulume mabebhekene nesimo esingena se-GBV nabo siyakwazi ukubeseka njengoba siphakame sameseka nje umfowethu singaze ukugcina ngaye siqale futhi ngaye baningi sibeseka yilokho njengoba manje. Ngiyabonga.